Ngiyamangaza kahle kahle ukuthi sisaphila sonke. Ake ngishintshe imenu kancane, yabo. Ngishintshe. Se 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 sekunje manje. Kuyamangaza ngoba uzodinwa uganunwabo bengikuthembiseni ngoba kuyahlupha ukujola nomakhwapheni ongenawo umaqondana ngoba uzujaha utalaphu uthi ukhathele ukuba umakhwapheni ubungizwe ngitheni bengikuthembiseni udlala ngeke jazini usugijima mawala usuthi angishiya umfazi awuboni nasibadala siyadlala ngiyaphikaphika nawe uyangiphikaphika ngiyaphikaphika nawe uyangiphikaphika ngiyaphikaphika nawe uyangiphikaphika ngicela inkamba bayibuze usuhamba utshela bonke abantu uthi othando lethu ziyabuya ikhona isale ihlomile wena ungifonela kakhulu uma ngiholile ungifonela kakhulu uma sesiphuzile siba mathe nolimi izithupha zemasini ngetuwa izinkambu cilo uthi ukushayisa edukwini mina nawe sithola kahle kabi ngaphandle kokusebenzisa igama siyathandana ikona ikhala izithule wena lutho ukuyibamba ukwephuthana yasengiyahamba Ungaqashelani yazi bangamyeki nami ngizokuyeka. Kuyamangaza. Ngoba usudinga uganunwabo. Bengikuthembisele ngoba kuyahlupha ukujona nomakhwapheni ongenawo umaqondana. Ngoba usujaha utalakho usukhathele ukuba umakhwapheni ubungizwe ngitheni. Bengikuthembisele ngoba wena ngakutshela kabanzi ngathi namhlanje siye ekhaya ngicela ukugqoka intende wathi cha. Ngathi ngiyakucela namhlanje siyekhaya ngicela ukubonga intende wathi cha leyo nto yangitshela kabanzi ukuthi mina nawe vele ibanga esolihamba lifishane ngoba nawe le nto yakho yebo khona ufundisile imnandi yokutshontsha kodwa le nto yokuthi lakho ukuthi njalo mesiye endaweni zokujuxuza wena ungiphathisa isikhwama sakho uhambe uyodansa lapha ngisale mina ngicinga mzwakile awu mina ngeke bafowethu Abafowethu ngicela ningithothela ngentombi yami yayigcina imvusa ulaka ngifisa ukubulala abantu Kusho ukuthi ngawe ngingayigcina ngibulala abantu ngicela ungidedele. Mina nawe ngathi asijola ngishongo ukuthi asithandane so ngicela ungidedele ngilomfazi. Hey! Ngoba usudinga ugane unwabu bengikuthembiseni ngoba kuyahlupha ukujola noma khawuphela ungenawo umaqondana igama lami ngizama.